judgment. You need to be aware of God. He is the judge. He is the judge. He is the judge. Please repent, Mandalacha. Repent, Mama. Repent, Mama. Ubulubuliyantanda. Ubulubuliyantanda. Ufuna kushintshe. Silapha namhlanje because we want you to change. We want you to change from process. Even when we raise a sin before the Lord, is an abomination. Abomination before the Lord. What you please will take you to hell. What you please will take you to hell. Oh, Baba, that's my food on the carpet. Ufuna uqinisa umshado wakhe ngamakhapeni. Hey Baba, uyasefeni ngamakhapeni wakho. Ayikho into enjalo ukushado ubudale ubaba nomama. Akadelanga ubaba nebaba bayiphula. The Lord Jesus come and correct that thing. Akunamakhapeni eqinisa umsi. That is abomination before the Lord. That's the Satan speaking to the mind. Akunamakhapeni eqinisa umsi. It is a sin. Ngiyacela baba abatshathile nabafazi babo abantwana babo bayakhana ngenxa yamakhapeni. Ngiyacela baba abatshathile bayekeni. Bayekeni abantu abatshathile umakhapeni angaqinisa umsi. Omama abadala bathi bafuna o-Ben 10. Omama abadala bafuna o-Ben 10. Ben 10 is a sin. It's a sin before the Lord. It is a sin. Ben 10, it is a sin. Ulala kanjani umntwana wakho? Ulala kanjani umntwana emzelele? U-Ben 10 umntwana wakho phela. Ulala kanjani umntwana wakho? Nani bafana batsha ukuthi ngifuna sugar mama, ngifuna sugar daddy. The devil is telling you to your mind. The Satan is deceiving you. There's no sugar daddy. Tatari! Tatari! Jesus said, know it. If you're sugar, Tata! Tata! Not fornicate. Fornicate is a sin. Fornication is a sin. Tata! Ubulubulu tena shate. Oshuka mama leo ngenisa izulu. Angelo ngenisa izulu oshuka mama. Instead uzozibonisa phambi kwenkosi. You will define yourself in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Siyabingelela egameni lenkosi uKristu Jesu. Amen. Sizolitshela namhlanje ukuthi uJesu uyathanda. Kodwa uJesu uyathanda kunjalo kunezinto uNkulunkulu angayithandi kumzalwane wami. uJesu wena akathanda ubhuku siswami. Angeke ungene ezulwini ibhuku lakho zibheke nje wena ubhekile esipilini. Ubuze bakho bonke bungaphandle. Ngisho babakho okuzalayo ubona ubuze bakho. Ingane yakho ibona ubuze bakho. Sibuze ukuthi into enjani njalo. Kuhle phambi kwamehlo wakho. Ubona kuhle yini na? Kuhle na ukuthi ubuze bakho ubone umntanakho. Iy'bunu zakho zingaphandle zonke balelo abantwana bakho bayibona. Kuhle na? Phendula mzalwane, phendula noma ungesiye umzalwane. Uyisangoma ngisho kuhle yini na ukuthi umntana wakho abone inkomo yakho indlela yonke ngaphandle. Kuhle yini na? Iy'bunu zakho hleli ngaphandle. Kodwa uthi ungena ezulwini. Hayi. Masingakhohlisani wemzalwane wami. Masingakhohlisani babo wami. Leso sikhinjini siveza yonke ubuze bakho, ubudoda bakho bonke bungaphandle. Ingane yakho ithini uma kunjalo? Kuhle yini na? Bese uthi ungena ezulwini. Ungena ezulwini kanjani? Yena lo mntana uma ebona uthi ubaba awumlenze kababa kodwa
kuhle yini na awenzi ukuthi umntana wakho ngelinye ilanga uma ngibhekile athi yishi ngathi ubaba ngangithinta. Phela mzalwane sibuze nje ukuthi yini into edalile ebantwaneni bakho. Ngisho izinto ezimbi ozidalile engqondweni yakhe acabanga ngawe ngoba usathane uyakusebenzisa lobo buze bakho uyabusebenzisa usathane emntwaneni wakho amasabhethi umntana wakho ngoba ubone ubuze bakho. Kodwa uthi uyezulwini unje sibuze wena ukuthi uyezulwini na uhamba kuno sisi wami njengoba uhamba ngcono kanje uthi uNkulunkulu uthini uyajabula ngawe na baba wami sungaka kodwa ingane zakho zibuka nje ingane zakho ozalile zibubuze bakho. Phenduka mzalwane phenduka baba wami solo wahamba ekhaya imali ayifike ekhaya ithetha umakhopheni babhizi bathi dedi ayisafiki imali ekhaya solo wayosebenza baba wami uyele ekhaya phenduka ubuyele ekhaya noJesu. uJesu angasindisa kuleso sifo lapho uboshelwe khona uboshelwe ulowo anti loyo opisa pheli. Phenduka mzalwane wami phenduka baba wami phenduka akekho sazi isikhathi sokushona sonke njengoba sila asazi ukuthi siyoshona nini. Uyalazi ilanga lakho lokuzalwa kodwa lelo lokuhamba emhlabeni awulazi. Wazi ngani nje mhlawumbe i-hour lokugcina lelo oliphilayo ungathi ujika laphana ushayiswe imoto noma mhlawumbe esishaya ngibheke ngapha noma ungathi uyalala nje uvele ungavuki uyaphelelaphi ngabe uyaphi na. Sikhona isibongo wesisi wami nesiketi esincane. Isiketi sakho esincane senza ukuthi abobhuti bakulale bayakulala ngamehlo njengoba kubhekile. Kuthiwa kukhona lento bathi hayi abantu besifazane bayakhethwa